Emva kokukhulela ngoqo wemashi ye-EFF efundazweni ezehlukene, uRamaphosa uthulele isigqoko izakhamuzi zakule ndawo ngokusebenzisa amalungelo azo. The majority of South Africans did not heed the call, but they exercised their rights as South Africans. Usuku lwamalungelo abantu kuleli ila kukhunjulwa khona inhlekelele yaseSharpeville nokuyisigameko lapho kwashona khona abantu abansundu abangama-69 ngo-1960 bebhekishela ukuqedwa komthetho wamabhasi. Abanye abayi-180 balimala kanzima ngesikhathi amaphoyisa evulela ngenhlamvu kule mashi eyayinokuthula. As we mark Human Rights Day, we pay tribute to those men and women who had the vision and the foresight to proclaim that all people in this country have inalienable human rights. There are, we must admit, still many people who do not have access to all these services. Many people live in informal settlements without adequate housing, without water, without sanitation. uRamaphosa unxenxe izakhamuzi zaseNingizimu Afrika enkulumweni yakhe ukuthi zivikele ziphinde ihloniphe wonke amalungelo abantu bakulelizwe njengoba intando yeningi ikhuthaza lokho.